Kunalo makhelwane odlala umaskandi la esababsini. Dlala umaskandi in a white neighborhood. I like that. Zulu, Pambil. Okay, siphume lapho mshana. You broke my heart, boy. The audacity, the confidence of stealing my credit card. Untshontshe ikhadi lami lasebhenki mshana. Kukhona la ka-Nedbank, kukhona la ka-Time Bank, kukhona i-Black Card, kukhona la ka-African Bank. Wonke anemali engaphezu kwa-500k. And into engicika kakhulu mshana untshontshe leli elinemali encane. Okungidina kakhulu. You stole my card and you spent 5,000 randi. Mshana, 5,000 randi. No, but you don't respect me. Yes, I expected you to spend at least 30k in faith. Mshana, la. If untshontshe ikhadi lami next time, ungaspend imali engaphansi kwa 30k ngoba suxabana yeso. Yazi mshana kuthi ngikhiphe ibhande lami leGucci kushaye ngalo. Ngithatha ijini yami yerong ngijijele ngayo. Ngikhiphe imali eyibhola ngikushaye ngempama yemali ngiqede ngikunike yona. God. Treat life like a vacation, son. Oh God. I'm sure I lost it. I'm sorry to even shout at you. King, I'm sorry, man. You're my brother. Ogwamogwaka, dog. I'm proud of you that you can even take things now and without asking. Uyibhoze uyabona ukuthi ko uncle kwakho buka first. Ngibeka ikhadi ke laphana la ka FNB. Lino 500k son. Just take it, man, and spoil yourself. Ngifuna uyigeze ukuthi udle imali encane, uyigeze. At least spend 300k son. Or lithathe lonke la lihlale kuwena idle yonke la mali. I'm punishing you ukuthi uyangidelela untshontshe ikhadi lami qodwa uspend imali encane. Mshana, respect me son. Oh God. Yeah, I'm kind of good now. I'm sorry to shout at you, King. You my friend, man. Ngiyambonga usisi ngokungilethela iBuddha ezoba mshanam. Enhlek, call me Bafo. Not Malume. Awuthanda ungibiza ngoBafo? Okay, ngibiza ngoMalume uBafo. Oh God.